Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Super Stories, and namhlanje sikhuluma ke ngekwababa. Guys, nginitshelile nje ukuthi ubaba uDumsane uzoloya kanye ke nonkosikazi wakhe. So kuleli viki guys, kuzoqedelwa ke izinto ke zamalobolo, ingxoxo zamalobolo kwambukazi, kubuka mama kaZwelakhe, and ke umshado ke uzokwenzeka ke ngokosiko, then ke base bethi ke ngolwesibili bathi ngolwesibili umambokazi noma ke a bride finally claims a place in her husband's home as ancient ritual unfold. Kodwa guys, konke lokho kwenzekalayo kuzophazamisa ke izinto ke zikaZwelakhe. Mase kufanele kube ukuthi uZwelakhe uyaqhubeka nama-plans akhe ukuthi ayolobola ke kubukwa kwabahumi, kuvela ukuthi ke amadlozi akwamkhizi awamrecognize uZwelakhe. Then mase beya-check-a bathola ukuthi ke uZwelakhe azange ke abikwe, so kumele enzeke usiko lokubikwa njengoba ke eyingane ezaluleke ekhaya komalume ke wakhe. So ke guys, zonke lezo zinto zizodileya ke umshado noma ke amalobolo kabahumi. Ngapho bahumi kufanele lokho inkosi amezamile ukukhuluma ke nabazali bakhe ngoZwelakhe, yize ke isimo sikaZwelakhe ke sinzima. Okunye guys ukuthi ke umambokazi ke uzobona ukuthi ke bayingozi kangakanani ke uDumsane kanye ke nonkosikazi wakhe, and she will confront unkosikazi kaDumsane ukuthi nina niyinyoka, confronta ke uDumsane ukuthi niyinyoka nifuna ukungibulalela ke ingane. So uzophinde futhi ke abonise uZwelakhe ukuthi ke ifamily yakhe iyingozi kangakanani, wamtshela ukuthi ke aqaphele. So kulo mcimbi kade ukhona ke emndenini sibona ke unkosikazi kaDumsane ethatha ukhamba lo kade likhulunyelwe luthakathiwe, ethi alihambe ke lonikwa ke uZwelakhe. Sesithandazela nje guys ukuthi ke angaluphuzi luliyakhamba, nkosi yami, noma mhlambe luliphihli ke, noma kube ukuthi umambokazi ke ushintshisile wamnika ke olunye, we don't know. But ke guys, i-relationship yabo, lolu thando lwabo luzoba nzima kakhulu, uthando lukabahumi kanye ke noZwelakhe, njengoba ke ifamily ke ifuna ke umcebo kababa wakhe ke okuba uDumsane kanye ke nonkosikazi wakhe. So nje guys, kusazoshuba ngampela kulo mdlalo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.